Thank you so much. We are doing our best. If video will be available today. To get now we need to know Caesar as well to try and make sure we get these things right. Yes. No, mfethu ama-closing remarks mfethu. Ingxoxo esikhulume ngayo namhlanje i-powerful ngalendlela ukuthi ayibhekile kubantu abakuma-levels alow. Khona abangani mama bewodokotela mfethu abake bakhala ngale ndaba ukuthi mabe service le genge yakwenye irace. Ufika kuyena esemtshena ukuthi ukhazini wami udokotela uthe ngiphethwe into ethile ngicela ungibheke. Yabo lento le. Angakunikeza ithuba ne-respect. Yes. Angakunikeza ne-respect ukuthi udokotela ngokwakho uzongixilonga. Uthi umsize bekwi-speaker ekhuluma nalo dokotela omunye. So lezi zinto zama-mind games mazenzeka. The reason why ngi-highlighta manje mazenzeka ungayitsheni ukuthi inkinga ikuwena. Kuthiwa-ke Vuma mfethu angeke sikwazi ukuvimba inyoni ukuthi izindize above our heads, but we can stop them definitely ukuthi zingabuild a nest in our heads. Kunzima ukuphunga inyoni esuke indiza isibhakabhakeni kodwa kulula ukuthi wenze sure ukuthi inyoni azisakhe isidleke ekhanda lakho. That's all I'm trying to say today. God is love. As we thank God mfethu sibene Men's Brian Dialogue ebe successful ngalendlela. Ngibonga wonke amadoda afikile mfethu impilo ishintshile mfethu and I'm not gonna highlight what happened there, but God is great. That's all I'm gonna stress. And sisazwana kwezinye indawo. God is love. Thulani Yeye Gumede kuzonke inkundla zokuxhumana. Facebook, Instagram, Twitter, YouTube. Thulani Yeye Gumede. God is love. Thank you. That is Thulani Yeye Gumede on Gaga CFM giving you the best.